Haleluya. Egameni likaJesu. Sibizwe ngeindlela ezingafani. Umntwana kaNkulunkulu umsindisiwe bazalwane. Ngenzelwa umusa. Ngafumana ivangeli likaKristu. Upho brother Neo. Ngafumana ivangeli likaKristu. Okay. Ngafumana ivangeli likaKristu ngisindisiwe. Abazalwane abasajwayelanga ukusho ukuthi basindisiwe. Sisindiswa every day. Why sisindiswa every day? Ngoba every day siyona. Hallelujah. So kufanele sazi ukuthi usami kahle na nenkosi. Ukusho kwakho ukuthi ngisindisiwe, kusho ukuthi namhlanje kuseni ngisasindisiwe. That is why mina mangivuka kuseni inkosi ngiyabonga ukuthi ngivuka ngisasindisiwe. Ngoba abanye abantu kuyenzeka alala umuntu ethi uJesu inkosi avuke ekseni esethi no akasesiyi inkosi sekukhona enye inkosi njengaye leyo kubingelela umfundisi in his absence uchaza ukuthi wena akasekho uNkulunkulu sekukhona enye inkosi ngoba uNkulunkulu yedwa okhona ngazo zonke izikhathi noma singamboni uma ebe uNkulunkulu. Hallelujah. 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 Siyabonga bazalwane ngibonga ukuthi ngethembe ngepulpit. Ngiyacela ukuthi nisibekezelele isizulu sami kodwa nje uzohlanganisa nawe njengoba nami ngihlanganisa. Ngicela ukuthi siye ezwini kaNkulunkulu Acts chapter 1 verse 18. Kukhona umbuzo owakuwabuzwa umapostoli uPaul. Acts chapter 1 verse 8. Ngizocela ngifundele yona oyiphethe. Acts chapter 1 verse 8. Amen. It's fine. But you will receive power when the Holy Spirit comes upon you, and you will be my witnesses, telling people about me everywhere in Jerusalem, throughout Judea and Samaria, and to the ends of the earth. Amen. In Acts chapter 1 verse 4. Acts chapter 1 verse 4. No, Acts chapter 1 verse 8. Listen from verse 8. From verse 4. Acts 1 verse 4. Once when he was eating with them, he commanded them, do not leave Jerusalem until the Father sends you the gift he promised. As I told you before, John baptized with water, but in just a few days you will be baptized with the Holy Spirit. Amen. Amen. Hallelujah. Past weeks ngingakhuluma indaba ukuthi umoya ingcwele bazalwane saphiwa wona umoya ingcwele siyibandla. Ibandla lashiwa nomoya ingcwele. Umoya ingcwele ukhona phakathi kwethu. Hallelujah. Umoya ingcwele ukhona phakathi kwethu ngobani sashiwa naye. La sizozwa uJesu ekhuluma nabafundi bakhe. Mabe ngamtholanga ethuneni waya kwi-Mount of Olives. Mayehleli lapho uzothi abafundi bakhe na into enginishiya nayo. Hlalani eJerusalema nize nembathiswe amandla. Hallelujah. Into yokuqala abatshela yona le. Hlalani eJerusalema nize nembathiswe amandla. Akakakhulumi ngomoya ingcwele la. Hallelujah. Akakayithinte kamoya ingcwele usakhuluma ngamandla bazalwane. Usakhuluma ngamandla ngoba kunomehluko phakathi kwamoya ingcwele namandla. Hallelujah. Kunomehluko phakathi kwamandla nomoya ingcwele. Zingasebenza kwesinye isikhathi ngendlela efanayo kodwa uma uyibheka ayifani. Amandla nomoya ingcwele uthi uJesu kubafundi bakhe hlalani ngiyanicela ukuthi kukho konke enizokwenza manje. Angithi all along bebehleli naye. Kodwa manje uyahamba kufanele ukuthi anyukele ezulwini. Uthi ke into okufanele ukuthi niyenze nento ezonisiza endleleni ukuthi nihlale eJerusalema nize nembathiswa amandla. Hallelujah. Yini Jerusalem? Jerusalem is the place of worship.
Hallelujah. iJerusalem is the place of peace. Hallelujah. iJerusalem yayazi ukuthi uma abantu behlele eJerusalem enhlizweni zabo kwakheka ukuthula. Enhlizweni yabo kuba na that into ye fellowship behleli ndawonye. So kukho konke into kufanele ukuthi niyenze nezonisiza ukuthi nihlale eJerusalem nize nembathiswa amandla. Kusho ukuthi siqala ngamandla bangcwele. Fanele siqale sifunde ukuhlala size sigcwaliswe ngamandla. Kuverse 8 uthi ke ebese ke niyamukeliswa amandla kaMoya oyiNgcwele. Uyayibona indaba? The problem of the church of today siqala ngalokho okungaba. Sifuna ukuvutha. Uyayibona? Sifuna amandla kaMoya oyiNgcwele. Sibe singekaze size sikwenze into yokuthi uhlale. Amandla ke okuhlala ufunda ukuthandaza. Umuhleli ufunda ukuthandaza. Umuhleli ufunda ukuthanda kunento yakwayo kuwe. Angeke ize yakheke into uma sewuvutha. Once wa jump stage sokuhlala ufinyelela kulesa stage sokuthi manje sewuyavutha. Ngithi uMoya oyiNgcwele sashiya nawo. Uzwa lento eshisayo sewuyavutha manje awusabambeki. And once wavutha ungazange uhlala angeke sisakubamba. Hallelujah. Once wafikelela kulento ukuthi sewuyashisa wena, sewazi amavesi, sewazi amaculo, sewazi zonke izinto, sewazi church program, angeke usakwazi ukuthi ukhuzeke. Hallelujah. So uma ethi uJesu ngiyanicela hlalani eJerusalema nize nembathiswa amandla. Hallelujah. Hallelujah. So lapha eJerusalem iJerusalem yazochange impilo zabo. La emandleni ila uthola khona ukuthi uchange impilo ukuthi changewa kanjani. Ngicabanga ukuthi wayefuna into yokuthi bengafinyeleli kulesi sikhathi sokubanjwa ngamandla kaMoya oyiNgcwele bengakashintshi impilo yabo. Hallelujah. Lapha eJerusalem kwakhiwa ukuthi babe ngabantu bomthandazo. Kunzima ukufaka umuntu ovuthayo into yokuthandaza. Yabona uma uzotshela umuntu owazi ama scriptures nomuntu owazi church program ukuthi ake siqale nomthandazo. Hallelujah. Kuzoba nzima kakhulu akaze ahlale, akaze afundiseke, akaze aphulwe, akaze abambane noNkulunkulu, akaze abe nesikhathi sokufunda. Hallelujah. So wena sowuzama ukumfaka ukumbuyisela emuva uyomfida ama purity wayena vele sekadla inyama. Mayethi hlalana eJerusalem zonke izinto uma use eJerusalem ngithi uhleli eJerusalem akekho umfundisi. eJerusalem akekho umphathi weprogram. eJerusalem akekho umpostoli. Kodwa eJerusalem kuhlela abantu abazothi inkosi sifuna wena. Bavuke ekuseni bathi inkosi sifuna wena. Ebusuku bavuke bathi inkosi sifuna wena. Hallelujah. So laba ethi hlalana eJerusalem anize nembathiswa amandla wenzela ukuthi bengajamba ama stage. The problem of the church of today sijampila ama stages. And ukuthatha umuntu osejamba ama stages umbuyisela phansi uthi hayibo kuyathandazwa. Hayibo kuyahlalwa kuNkulunkulu inkosi iyafunwa. Inkosi iyafunwa. Hallelujah. So lapha eJerusalem inhliziyo zabo zayilungiswa. Ibhlungu indaba yenhliziyo bazalwane ngitshela omunye ngithi ibhlungu indaba yenhliziyo. Inhliziyo ingaphakathi. Kodwa into ecatshangwa inhliziyo ibona ebusweni bomuntu. Noma engathi uyahleka. Inhliziyo ithi angihleki. Noma engathi ukhuluma kahle. Inhliziyo ithi angicabangi kahle. Yebo? So uma behleli lapha yana kulungiswa into yenhliziyo yabo. Indaba yeJerusalem inkhumbuza uma abantwana bakwaIsrael bephuma eEgypt. Hallelujah.
lithi izwi likaNkulunkulu yayikhona indlela eyayiseduzane ababengahamba ngayo bafike in 8 hours babezobe befikile ezweni lesethembiso. Kodwa uNkulunkulu wenza ukuthi bahambe isikhathi eside. Umesho isizathu sokuthi bahambe isikhathi eside uthi ngoba ngibathembi kahle. Kungenzeka ukuthi endleleni bahlangabezane nezimpi bese bengakwazi ukumelana nazo. Uyayibona indaba? So umuntu ongazange ahlala eJerusalem akakwazi ukumelana nezinto. Hallelujah. Akakwazi ukumelana nezinto, akakwazi ukumelana nesimo. Hallelujah. Hlalani eJerusalem nize nebhathiswa manje. Ku verse 8 uzothi ke ngoba uNkulunkulu usethembisile ukuthi uzoshiya nomoya engcwele. Uthi lindani ke nizokwemukeliswa amandla kamoya engcwele. Hallelujah. It's when ke sibambise ethembiso ke lapho sokuthi sashiwa nomoya engcwele. Sashiwa nomoya engcwele. Indaba besibalaba bazalwane. Usekhona umoya engcwele ebandleni. Kodwa thina sikwazi ukwenza ukuthi umoya engcwele asebenze. Umoya engcwele umuntu. Umoya engcwele iBhayibheli manje umoya engcwele umuntu oseduze kwakho. Kodwa lo muntu lona mangakwazi ukumuthi ubekiwe yena ngoba sethenjisiwe ukuthi ukhona. Kodwa kukhona indlela okufanele ukuthi simthinte. Haleluya. Ebese yasebenza phakathi kwebandla. Asebenze empilweni yakho. Uma ungazubona umzalwane enamamuthi. Haleluya. Into eyodwa ufanele uyibuze usindisiwe. The problem wamemukela umoya engcwele kodwa umoya engcwele akamnikeza isikhathi ukuthi amsebenze. Haleluya. Umoya engcwele mayekusebenza abazalwane akakusebenzi ngezinto oyithandayo. Kodwa ususa lento kuwe eyenza ukuthi ungabonakala ukuthi umntwana kaNkulunkulu. Ezinye izinto mamnkomo siziboni asizazi. Kodwa umoya engcwele uyena okwazi ukuthi avulela ukuthi yes uyalishaya ichorus kodwa kushoda la. Yingakho singenawo amandla okucorrect umuntu. Ngoba uzothi ngicorrect umuntu kanti umoya engcwele wakhe uthule kuye. Ebese umuntu ethatha ibhegi yakhe eshiya inkonzo. Uyayibona indaba? Sithemba into. Haleluya. Sithemba into esashiwa nayo ukuthi yona iyezomsebenza. Into eyashiwa kithi iyezomenza ukuthi into esaziyo ukuthi ayifuneki la izomthinta. Haleluya. Haleluya. Kodwa uma umuntu ejambe istage sokuhlala eJerusalem wagijimela istage sokuvutha. Umoya engcwele akasakwazi ukusebenza ngoba zonke izinto kwafanele ukuthi ziphulwe kuye eJerusalem ufike nazo to the stage sika moya engcwele. Hallelujah. Usefana nalela zambane. Libona izambane ehlala isikhathi eside kwi vegetable rack. Yalibona lelo zambane lelo. Angazi ukuthi nisawabeka yini. Izambane masehlela isikhathi eside kwi vegetable rack. Liqale lichange icolor. Libe ngathi liba green. Bese lisuka liveza lezi zinto engathi ziyahlala. Mase lisuka lapho noma ungalifaka ebhodweni asavuthwa. Lijambelwe isikhathi sokufanele ngabe selidlile. So unjalo umuntu ongazange ahlala eJerusalem. Noma ngathiwa sewenzani, noma unganyakaza umoya engcwele phakathi kwabazalwane, awusamthinti. Haleluya. Sewuyamjamba manje. Sekukhona izinto athi ayibuza ukuthi kahle kahle laba bantu bakhalelayo. Kahle kahle laba bantu wayebethandaza isikhathi eside kangaka. Kahle kahle wayelaba kahle kahle ngifuna ukuyikhuluma lena angifuni ukuyikhuluma. Kahle kahle wayelaba bantu laba behlala bekhuluma ngomjolo. Kahle kahle wayehlala ukukhuluma ngokuthakathi ngoba sesindisiwe. Hallelujah. Hallelujah. So kunezinto okufanele ukuthi sihambe siround kuzo ngoba nina kunabantu abangasitholanga isikhathi sokuhlala eJerusalem. Singavutha sonke sivuthe kanye nabantu abangakaze bahlale eJerusalem abangaphukanga.
abangaphukanga. Kubuhlungu bazalwane ukuhamba nomzalwane ongaphukanga. Sensitive kabi. Manje usethi hayi sengiyayeke esontweni ngoba ungamnkomo uthela. Hallelujah. Sengiyayeke enkonzweni ngoba umfundisi uShumayeli wathi hayi ngibonisa ngathi uma umfundisi akangibuki kahle. The problem awuhlalanga eJerusalem. Mawuhlala eJerusalem kuyavalwa amehlo akhe enyama. Ezinye izinto uzwe sekusha abanye abantu bathi umbonile yini ukuthi bekaso wena uzibonanga. Amehlo akho aphuliwe eJerusalem. Hallelujah. Hayi uzwile ngathi ubekhuluma nami. Into eyenza ukuthi kube nento interpreter wrong. Into ukuthi awuhlalanga eJerusalem. Awuyinikezanga isikhathi sokuhlala eJerusalem. So indlebe zakho zisezwa lokho ofuna ukukuzwa. Hallelujah. Sanibonani enkonzweni. Lento yakho yokungatsheleki yokungakhuzeki. The problem ujump ama stage. Hallelujah. Ngangitshela omunye umzalwane lapha eKagiso ngithi engithola ngiwasha izinto zasenkonzweni. Bakhona nje abazalwane kufanele ukuthi bawashe la izinto zokudecorate ama-check-up. Ngithi mina ngasindiswa eFaith Mission bazalwane. Lapha yana eFaith Mission umfundisi uDlamini wayefike umfundisi. Sireheza bazalwane laba barehezayo. Abuza ukuthi niya reheza nje la nike nahamba nayo ubona ogogo laba bangakwazi ukuzigeza endlini zabo. Laba bangakwazi ukwenza ama-washing ngoba nireheza lana nehlisa umoya. Siyeke yonke into ama-mic. Sambe siyongena kogogo basenkonzweni. Siyokwenza i-washing before sizoreheza. Hallelujah. Kwakuyisiyona indaba yokwenza i-washing. Kodwa kwakuyindaba yokuthi into yevangeli akusikhona kuphela ukucula. Akusikhona kuphela ukushumayela. Even laba abahlala lapha ama-ushers, it's their ministry. Hallelujah. So angeke uzokufunde lokho ungazange uhlala. Uzofunde izimiso zakhe. uKristu abonakale kuwe. Hallelujah. Before uzomukela before uzovutha. Before uzovutha. Wisdom bazalwane. Ku-Isaiah chapter 11. Umprofeti ukhuluma ngendaba yokufika kukaMoya Oyingcwele. Uthi kodwa mayefika ufika ngamandla. Mayefika ezokufundisa iwisdom. Ufika ezokufundisa ezokuphi knowledge. Hallelujah. So uma wena uzobamba lo moya wasesontweni. Yabona umoya wasesontweni? Ngiyathanda ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi keyboard ayikho namhlanje. Amen. Hallelujah. Ngoba umoya wasesontweni umoya lokwenza ukuthi uvuthe. Yabo. Kodwa mase kuthiwa endlini igezi izitsha or phakela kahle ubaba awusakhona. Hallelujah. So onjani lo moya oyingcwele ozokwenza ukuthi uvuthe kuphela enkonzweni? Endlini awuthinteka ungeneki. Hallelujah. Kusho ukuthi ufinyelele kwistage somoya oyingcwele ungazange uhlale eJerusalem. Hallelujah. Uma uMary kuzogula ufowabo uLazaro, into eyasindisa uLazaro nento eyenza ukuthi uJesu akhumbule kwangesiyona uMary. Angithi akhumbula uMary ukuthi wayehlala enyaweni kaJesu. Ngiyakhumbula ngithi babe uthuka uMartha noMary. uMary lo wayehlala enyaweni zikaJesu. Ilo wayethandaza kakhulu. Ilo wayefunda izimiso. Bese kuzothi uMartha yilo owayecheck ukuthi zonke izinto zimi kahle na. Uyayibona? Even ekhaya umuntu oyisiphithiphithi bajwayele ukuthi bengaboni ukuthi wenzani. Kodwa esambulweni sami kwirevelation yami kwafika ukuthi uMartha uyena owenza ukuthi uJesu akhumbule. Uyayibona? Ukube wayengekho uMartha, wayengeke uJesu azakhumbula. Wayengeke akwazi ukuhlala kubuka Lazaro. So, uma unomoya oyingcwele, uyamdinga umoya oyingcwele ozokwenza ukuthi uthandaze. Uyabona? Uyawudinga umoya kaNkulunkulu ozokwenza ukuthi utholakale. Ukwazi ukulungisa. Yabo? Kube khona izinto oyilungisayo. Ungavuthi nje kuphela uma usenkonzweni. Siyayizwa isayidi kaMary.
Umeri wayehlala efunde enyaweni zikaJesu. Kodwa sizwa iside kaMartha le-hospitality ukuthi wayethi mayesefikile uJesu athi yonke into ayibe in order ngoba kuzinkosi. Hallelujah. So asidingi umoya ongcwele kuphela ozosenza ukuthi sivuthe. Asidingi umoya ongcwele kuphela ozosenza ukuthi sikhulume ama-scriptures amakhulu. Kodwa sidinga umoya ongcwele ozohlala nathi emakhaya. Hallelujah. Sidinga lo moya kaNkulunkulu ozokwazi ukuthi abazalwane bengekho. Sidinga lo moya kaNkulunkulu ozokwenza ukuthi umfundisi engekho. Njengoba abantu abasebenza ecampini sidinga lo moya kaNkulunkulu ozokwenza ukuthi noma ngabe kuthiwa babodwa kodwa umoya kaNkulunkulu uhlale phakathi kwabo. Hallelujah. Hallelujah. So uma sibheka incwadi kaActs bazalwane from 1 uJesu uyabafundisa hlala eJerusalem. Ku2 bahlangana namandla kaMoya eNgcwele. Kuqhubeke njalo. Ehlaleni kuzala ukuthi umuntu ahlangane noMoya eNgcwele. Ehlaleni eJerusalem. Ehlaleni eJerusalem kuzala ukuthi umuntu akwazi ukuthandaza. Akufunda ukuthandaza kwazi. Ehlaleni eJerusalem kuzala ukuthi abazalwane bathandane. Hallelujah. Wakhiwa umuntu. Uma sekhona uMoya eNgcwele angilazi ibandla ukuthi uMoya eNgcwele sekhona kodwa ibandla libe liscattered. Semungene muphi umoya? Lo mbuzo obawubuza umbuso wePaul ethina nake nawemukela kodwa uMoya eNgcwele. Esebazalwane abadala. Into eyenza ukuthi abuze leyo nto le wayebona bescattered. Hallelujah. Wayebona abazalwane belwa. Abanye bezukulwa ngokuthi babambane kodwa uzobona ukuthi hayi la kunempi la. Hallelujah. So sidinga uMoya eNgcwele. Sidinga umoya kaNkulunkulu ozokwenza ukuthi yonke into ibe active. Amandla aphilisayo asesekhona abanjwe yithi bazalwane. Ukoperate kaMoya eNgcwele namanje kusekhona. Hallelujah. Nibonile inkonzo yaSunday uma kuyiphasika. Mina ngabona kwehle uNkulunkulu ngendlela engajwayelekanga. Even abantu ababela baseJobe bethi sihambile inkonzo kodwa zange siyibone le. Hallelujah. So signs and wonders sekhona. The problem ibandla liscattered. Hallelujah. So uMoya eNgcwele uzo-operate kanjani? Umoya eNgcwele usebenza kanjani ebandleni elehlukene ngembono? Ukwehlukana ke ngembono bazalwane akusho ukuthi mina ngifika ngithi mamnkoma sikhipheni imali. Umamnkoma ethi asikhiphe imali. Akusho lokho ukwehlukana kwebandla. Kodwa kukhona lento ehlukanisa ibandla ngaphakathi emoyeni wakhe. Ngaphakathi emoyeni wakhe umbona ukuthi kwehlukena kasiyena owebandla. So uma umuntu enjalo udile ukusebenza kaMoya eNgcwele. Hallelujah. Lahlala ke lelibandla eJerusalem. Hallelujah. Baze bakwazi kwafika lesasimo sokuthi bembathiswa amandla. Ekwembathiswa namandla kwafika amandla kaMoya eNgcwele. Lithi izwi likaNkulunkulu esefikile uMoya eNgcwele. Hallelujah. Phakathi kwabo kwaba khona abeza namaphasela besuka emakhaya bezothi angeke ngikwazi ukudla ngedwa. Yabona umsebenzi kaMoya eNgcwele sikhona ukuvutha kuphela. Sithi uMoya eNgcwele ukhona ngoba sibona abantu bewa. Kodwa esibona abantu bengabizwa iminikelo kungahlalwa ama-meeting kubizwa imali kodwa kube nabantu ngenxa kaMoya eNgcwele ophakathi kwabo ngibona isidingo. Hallelujah. Lithi izwi likaNkulunkulu babefika nezinto bafike bazibeke phansi zingabizwanga ngenxa yokuthi sekufike uMoya eNgcwele phakathi kwebandla. So njalo uma kuzothi makubizwa iminikelo abazalwane bacomplain. Fanele uma ufika endlini uyibuze wena uthi kodwa uMoya eNgcwele ngake ngakwemukela na? Hallelujah. Moya eNgcwele ngake ngoba wena Moya eNgcwele uma ukuthi ubukhona ibingeke izibizwe nangegama. Kodwa Moya eNgcwele kuzomvula amehlo. Uthi ibandla lidinga instrument.
Haleluya. Haleluya. Nawubona umsebenzi kaMoya Engcwele bazalwane. Akusikhona ukuthi inkonzo ivuthe phela. Haleluya. Ngoba nomoya omunye ungenza ukuthi ibandla livuthe. Kodwa kufanele kubonakale the fruits of the spirit. Ukuthi ayi umoya Engcwele ukhona. Umuntu esengasakulinda obasket bemnikelo. Haleluya. That is why most of the churches bayeka yonke into bafundiswe ngomoya Engcwele ngoba ibandla libanjwe umoya Engcwele. Umoya Engcwele ukwazi ukufundisa ibandla ukuthi kuyanikela umnikelo ungabizwanga. Umoya Engcwele okwazi ukubonisa isidingo, the need of the church. Hallelujah. Yabezwa labazalwane lithi izwi kaNkulunkulu ku-4:42 lithi babeletha zonke izinto bafike bazilahlele phansi. Babengatshelwa ngesikhathi somthandazo. Ngobani? Bahlalile eJerusalem, bamukeliswa amandla kaMoya Engcwele. So zonke izinto seziyazenzakalekela. Basafundiswa ngesikhathi, abasafundiswa ngomnikelo, abasafundiswa ngalutho, yonke into. Haleluya. Asidingi kuphela lo moya ozosenza ukuthi sijampiswa ikeyboard. No. Ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi ayikho namhlanje. Asidingi lowo moya ngoba lowo moya lo uzokwenza ukuthi ujump ushaye ama chorus uphume uye ngaphandle uyophila impilo yasezweni. Haleluya. Asidingi lo moya owenza ukuthi abantu bethi hayi uNkulunkulu bemningi namhlanje. Uma uNkulunkulu bemningi simbone shintsha impilo yakho. Sibone ukuthi hayi uNkulunkulu bekhona. Uma ekwazile ukushintsha impilo yakho ubekhona. Asisho ngama-chorus. Sanibonani enkonzweni. Asisho ngama-chorus. Sizokhuluma ngelinye iside likaMoya Engcwele lokuthi uyakwazi ukushintsha inhliziyo yomuntu. Haleluya. Angeke sikhuze wena namhlanje, sikhuze wena kusasa. Sikhuze wena nangomunye unyaka. Hayi bazalwane. Ngasindiswa 2003. Ufuna ukushola ubufakazi ngempela ngazi uzosiza bani. Haleluya. Ngivakashile. Bantu abasha bayazi ke. Hambe uyoyivakashela ukuthi uyoyivakashelela umuntu. Mawufika kunetende limile athi lo muntu ake siqhube isikhathi sambeni siye etendeni. Mangifika etendeni ngahlangana nenkosi. Yabona ngivakashile. Mangifika etendeni ngahlangana nenkosi. Into eyenzeka ngalelo lambazo nobafunda uJohn chapter 10 verse 10. Hallelujah. Wathi uyisela aliziphela. Kodwa lizi ukuzobulala, ukuzodestroy. Umuntu owayengisuse phansi mina ngimvakashela. Ngathi mangifika endlini ngathi ngizwa isimanga. Ngizwa into engayazi. Kwamathi kwenzeka umehluko empilweni yami. Zahlukana indlela zethu. Uyezwa bazalwane, uyezwa abantu abasha. Zahlukana indlela zethu. Enye indlela yaya le, enye indlela yaya le. Uyabona amandla kaNkulunkulu? Enye indlela yaya le. Wathi sebuza azathi yebona le nto yabazalwana abasindisiwe yingakho ke ngingayifuni. Kusho ukuthi khona umfundisi ofike wambona lapha ya. No, angibonanga umfundisi kodwa ngihlangene nenkosi. Hlangene nenkosi. Kuba nomehluko umuntu uma ehlangene nenkosi. Haleluya. So angeke bazalwane uhlangene nenkosi wamukela umoya engcwele ukhuzwe ngento eyodwa namhlanje nakusasa. Akwenzeki. Yingakho mina ngikwazi ukulishumayela ngesibindi ngoba ngiyazi ukuthi umuntu uma ehlangene nenkosi zehlukana indlela. Haleluya. Angeke bazalwane ukuhlangene nenkosi sakhuluma ngendlela ukukhuluma ngayo. Yabona imena of approach. Bazalwane. Ngihlangene nenkosi yezwakala language. Noma kuyadlala kahle
la manje sinabazalwane abahlangene nenkosi kodwa bakhuluma nanoma kanjani umuntu uyazikhulumela umoya ingcwele ufika endlini ukhuza athi wenza haleluya akazi ukuthi niyawazi lo moya ingcwele othi omunye ukuvusa ebusuku umoya ingcwele athi ukhulume kabi awenzanga kahle awugqokanga kahle moya ingcwele angisho lona okuvuthisayo ngisho lona uzokutshela kahle ukuthi awugqokanga kahle ungazi ukubanjelwa imeeting enkonzweni haleluya moya ingcwele uzokutshela ukuthi awukhulumanga kahle yilo moya ingcwele uJesu ayibatshela ngawo lo athi kodwa ufuna ukuthi niyowulinda eJerusalem awuzukuthola esontweni ngoba wasesontweni uzowushiya khona haleluya okwala umlilo wala esiza la ekuseni sizowubasa uzowushiya khona kodwa kufuneka lo moya kaNkulunkulu ozohamba nawe endlini haleluya lo moya kaNkulunkulu ozokuvusa ebusuku uthi wenzanga kahle haleluya yabona lento eyenziwa kuma mainland churches lento yokubeka amabhayibheli la ezitulweni kulamabhentshi abo umuntu iBhayibheli ugcina ngalelo langa kunabantu umoya ingcwele abaphatha kanjalo hayi ngizomuza umlilo ngesonto phakathi kweviki umuntu noma ungafika ukuthi asambeni siyempini uzohamba empini umuntu ufana nabanye abantu so namhlanje bazalwane ngizokhuluma lento sawudinga umoya ingcwele siyamdinga umoya ingcwele uma lo mzalwane akwazi ukumisa abafundi baka Jesu sebehambe naye iminyaka emingaka kodwa nake namukela nawo umoya ingcwele wayeboneni siyamdinga umoya ingcwele asizukuba nama meeting unnecessary haleluya bomama asizukukhuluma nabantu abashaya injobo kunomoya ingcwele okwabo ukuthi bamukele umoya ingcwele nomoya ingcwele abakhuze uyakhuzana umoya ingcwele sometimes ukhuza kahle sometimes akhuze kahle haleluya uma ngithi ngesinye isikhathi ukhuza hashi hamba uchecka ku-Acts chapter 5 uzobona laba bazalwana abawu2 elithi izwi likaNkulunkulu bathi sebefikile kuleyo atmosphere uyayibona le atmosphere yenhliziyo ethambile yabantu abahlala eJerusalem yabantu abemukela umoya ingcwele yabantu abebezonikela yabantu abebeshiye yonke into bafika bona abantu bazoroba haleluya uma iatmosphere isigcwele ngomoya ingcwele awuzukwazi ukungayikhiphi tight ngoba uma ungayikhiphi tight awoni kumfundisi o izinto zesonto kodwa udelela umoya ingcwele uma kuzobizwa imali uthi unayo imali ungakwazi ukuyikhipha akusiyona indaba ka-treasure awudelela kodwa udelela umnikazi wendawo okuwumoya ingcwele haleluya u-Acts chapter 5 uyicheck uthi masebatshela ukuthi mabefika bethi hayi nathi yabona kunabantu abenza sengathi baflowa nani kodwa deep down abekho kuleyo nto leyo bafika labazalwane bathi nathi sambile sayothengisa sase sithi ake silethe lokho abuza athi nikulethe konke na bathi sikulethe konke yabezwa laba barobha ngimnikelo bathi sikulethe konke basho in the presence of God ngoba ungazenza izinto ngaphandle kodwa mase silazi sebukhoneni kaNkulunkulu nathi silethe konke bafela lapho bazalwane mawuyifunda lo ndaba bafela lapho bobabili indoda nomfazi bafela lapho benza isono esasingajwayelekanga isono sokurobha uNkulunkulu
isono sokufake, isono sokwenza sengathi izinto zi-right kanti uma ngakabi right uyasho ukuthi no akakabi right. Angithi usebukhoneni bukaNkulunkulu no akukakami kahle, yabo, akukakami kahle, akukakalungi ukuze nathi sizokwazi ukuthi sikubeka kuphi ukuze kulunge, yabo, sizokwazi ukuthi sikuzamela kuphi until kuze kulunge. Sisebukhoneni bukaNkulunkulu bazalwane, we are in the presence of God. We are in the presence of God. Siyamdinga umoya oyingcwele. Omunye nomunye uyamdinga umoya kaNkulunkulu. Haleluya. Ukuze kungezukuba khona izinto obona sengathi uma mfundisi ubekhuluma nami no angizazi indaba zenu engangizifuni. Kodwa umoya kaNkulunkulu uma uphakathi kwakho uyozwa nawe ukuthi hayi yimini okufanele ukuthi ngidunge. Haleluya. Akwenzeki ukuthi ngicabanga ukuthi uma kuthiwa ngizoshumayela ngicabange imessage, angiyicabangi imessage. Kodwa ngiyakumoya ingcwele ngithi moya ingcwele, what is the need of the church? Ufuna ukuthi namhlanje kulungiswe kuphi? Haleluya. Angikhuluma imessage ngoba ngizwe umunye ekhuluma, kodwa ngikhuluma imessage ngoba ivela kuNkulunkulu efuna ukulungisa ibandla. Haleluya. Amen. Haleluya. So bantwana siyamdinga umoya ingcwele. Siyamdinga umoya ingcwele. Siyamdinga umoya ingcwele. Amen. Uma liqhubeka izwi laNkulunkulu lithi ngalesi sikhathi leso umoya ingcwele esephakathi kwabo sebenza zonke lezi zinto ababezenza, bekhuluma ngezilimi, benikela, benza beshiye konke. Yabo, malithi izwi laNkulunkulu bashiya konke beza bazohlala. Lithi phakathi kwabo uNkulunkulu wandisa abasindiswayo. Yayibona indaba. So uma ibandla libambene lihlangene kanje umoya ingcwele phakathi kwalo, kukhona izinto esingezukuzenza ngamandla ethu, kodwa umoya kaNkulunkulu uzosilungisela zona. Umoya kaNkulunkulu uzosivulela iminyango. Umoya kaNkulunkulu uzosilandela abantu. Asizukuba nesikhathi sokuphuma sihambe siyomemeza. Thina okwethu kuhlala eJerusalema sibambene. Sinhliziyo. Uma inhliziyo yakho uyizwa ukuthi no inhliziyo yami ayikho kulele, hamba ekhoneni lakho uthi Nkosi ngilungise. Usho nje wodwa umthandazo. uNkulunkulu wethu uthembekile bazalwane. Nkosi ngilungise. Wena uyazi ukuthi kushoda kuphi. Nkosi ngilungise. Uva umthandazo wakho. Nakusasa uphinde ubuyele uthi Nkosi ngilungise. Ngoba asifuni ukubona abantu abazofela in the presence of God. Okunye ukufa kusikho ungena emgodini, kodwa ukufa njengalela zambane engikhuluma ngalo awusathinteki noma ngashunyelwa kanjani. Abantu baphile phambi kwakho, wena kusenzeki lutho. Ayikho into ebuhlungu njengaleyo. Bethu abantu bekhala, ave kumnandi ukukhala ebukhoneni kaNkulunkulu. Umuntu uma umbona ekhala, ungacabanga ukuthi unama problems. Ukhaliswa kumnandi the presence of God. Wena uhlala njalo usoba. Iyakhoneni lakho yothi Nkosi ngoba once waba so isuke ikhona into eshodayo. Nkosi ngilungise. Nkosi ngilungise. Nkosi ngilungise. Haleluya. Nkosi sifuna abantu bazoba nento bazalwane. Bazoba nento esimayilayo ebusweni babo. Ungasabi ukuya kuyo. Ngatshela umama la mabekhuluma ngemother and daughter. Ngithi komama angeke size sikwazi ukwenza into yemother and daughter uma abantu abasha bethu besasaba. Number 1. Angeke sikwazi ukwenza into yemother and daughter uma singakaze sibe ngomama kubo. Haleluya. Amen. Fanele ukuthi baze babone into yokuthi ithi ngiyozihleba nomama usikhosana. Once bafinyelela to that stage, it's when sizokwazi ukwenza imother and daughter. Sesikhululekile. Sebeyakwazi ukuzozihleba nathi. Uma singangeneki sizinkanyama, angeke sizosikwazi ukwenza imother and daughter. No, siyayidlalela. Haleluya. Sanibonani enkonzweni.
Wathi umamfundisi wethu le eFaith Mission wayekade umuntu omusha abazalwane sigijima naye. Wayesethola ke umusa wokuthi ashade eqale kunathi. Yebo. Uma eseshadile wavele umamfundisi wathi ke hayi ke manje sengishadile. Sengumamfundisi. Angisahamba. Ngiyacela ukuthi ningangihagi ngoba uma ngihage wena kuzofanele ukuthi ngihage nomuntu. Uma ngibonakala nawe kuzofanele ngathi enhlizweni yami Nkosi ngiyacela ukuthi ungisize nangelinye ilanga nami mangaze kwenzeke kwi-future ngibomamfundisi ngingabi inkanyama. Angifuni ukuba inkanyama. Into engangeneki. Ngifuna umuntu uma efila ukuthi ufuna ukukhuluma nami akhulume nami. Nanoma ngasiphi isikhathi even ngo-12 ebusuku if ufila ukuthi ufuna ukukhuluma nami ukhulume nami. So kufanele ukuthi sibe labo mama. Angithi yini into eyenza lokho? Senziwa ukuthi siyazi silungisiwe. Umama kufanele ukuthi alungiswe ukuze ezokwazi ukufila. Hallelujah. Hallelujah. Ukuze ezokwazi uma uMary umama kaJesu eyohlangana noElizabeth azalwane. Hallelujah. Umtshela isitori sokuthi ukhulele engenayo boyfriend. Ithi uNkulunkulu wanyakaza esiswini sakhe engalasho. Moya kaNkulunkulu umhleli phakathi komuntu uyidisenga. Ukuthi uyangidinga impilo noma. Kuba nento enyakazayo ngaphakathi. Bengifuna namhlanje bazona ukuzolungisa leyo nto. Ukuthi asidinga umoya engcwele kuphela ozosenza ukuthi sijambe siye phezulu. Asidinga umoya engcwele kuphela ozosenza ukuthi sishaye ithimoya. Akudinga umoya engcwele kuphela ozosenza ukuthi sikhulume ngama-tongues. Kodwa sidinga umoya engcwele that will guide us. Sidinga umoya engcwele that will shape us. Akusiza ukushaya ichorus ungashapekile. Sidinga umoya engcwele that will correct us. Sidinga umoya engcwele that will rebuke us. Hallelujah. Hallelujah. Ngoba thina sinawo amandla okurebuke umuntu. Kodwa sethembe umoya engcwele. Asidinga umoya engcwele ozokwenza ivoice ibe yinhle udlale ngayo. Hallelujah. Amen. Sidinga ukuthi umoya engcwele ahambe ayisilungisele ikhaya. Hallelujah. Sidinga umoya engcwele ozohamba usilungisele ikhaya bomama. Sidinga umoya engcwele ozohamba ayosilungisela icharacter. Sidinga umoya engcwele ozohamba ayo-ayina indlela esikhuluma ngayo. Moya engcwele uthi ufuna ukuyikhuluma uzuthi iyakushisa umoya engcwele no desire. Uthi ufuna ukuyikhuluma unazi indlela zokuyisho ukuzoyiphendula athi umoya engcwele no, not like that. Asidingi phela wamafulufulu no. Sidinga ozosilungisa. Athi kuRoma. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Ngizovezela inye iside lika moya engcwele namhlanje. Engalibona lisiza leli bandla. Hallelujah. Amen. So yilowo moya engcwele simdingayo bazalwane. Kwenzeke kahle ukuthi keyboard ingabi khona. Sizodinga lowo moya engcwele ozokuthola kuthulekile ichorus lingekho. Ungazulindi ipraise and worship team ikhuphulu yephezulu. Fanele ukuthi into kaNkulunkulu ivuke ngaphakathi kwakho. Hallelujah. Ivuke engekho ozocula kahle. Kuvuka into kaNkulunkulu ngaphakathi kwakho. Hallelujah. Hallelujah. And once yavuka leyo nto kaNkulunkulu ngaphakathi kwakho angeke kwenzeke ukuthi ungachange. Yazi kunzima kanjani into yokutshela umzalwane ukuthi awukhulumi kahle wena. Hey man, awubheki language yakho. Kodwa umoya engcwele ukutshela kahle, alibambe ulimi. Hey mnake. So siyamdinga umoya engcwele. Asizukuhlala ama-meeting ukuthi umama ubani ukhulume kabi ngani. No, angihlali leyo meeting bazalwane. Leyo meeting leyo angihlali. Ngoba mina ngibuza ukuthi kahle kahle wake wahlala nomuntu eJerusalem why language yakhe yimbi kangaka wayekhuluma kabi kangaka ngoba uhlele eJerusalem
Fundisa ukuthandaza emthandazweni. Nkosi yami, emthandazweni lapho ufunda khona ukukhuluma. Language yakhe iyalungiswa. Uthi uthandazela enye into, Moya Ngcwele athi angeke uyithole ngisakulungisa la. Uthi usuyayibona athi awuzukufika kuyo ngisakulungisa la. Haleluya. Amen. Sanibonani inkonzo yethu. Amen. So nayibona into kaMoya Ngcwele bazawuthi akusiyona yamafurufuru kuphela. Haleluya. Amen. So manizwa ngelinye ilanga kuthulekile. Ningacabanga ukuthi ake kukhona sashiwa naye. Usa-operate ngelinye iside lakhe. Haleluya. Usalungisa ngenye indlela yakhe. Kodwa yena usewuye lowo moya kaNkulunkulu. Ungathi mawuzwa ngelinye ilanga uthi uyathandaza ivoice ingaphakami. Uthi hayi namhlanje ngiwenzeni? No, akayi ngama feelings. Usenguye kodwa kukhona into asayilungisayo. Haleluya. So uMoya Ngcwele wasafinyelela kuleso stage leso bazalwane sizoya kude kabi. Nkosi ngilungise. Nkosi ngilungise. Ngathi komama esithandaza nabo Thursday, masithi inkosi ngilungise ungacabanga ukuthi uthaka kulungisa ukuthi akuvulela iminyaka. Akulungise ngesikhathi kabuhlungu ekubreaka. Akwenza ube ngama piece. Kanti ufuna ukulungisa. Kodwa wena mawuzothi mawuthi uyabheka uthi hayi cha kusiyena uNkulunkulu lo. Funda kuJob ukuthi wamenza kanjani. Uthe kulungisa ebekuvalele ukuthi kungabi isitha esizoqeda ngawo. Kodwa ithi ngimlungise ngimfake ekhoneni lami. So mawuthi inkosi ngilungise wenza umthandazo omkhulu. Haleluya. Mawuthi inkosi ngilungise. Nkosi ngilungise. Why inhliziyo yami imnyama kangaka? Ngoba kwenzeka ukuthi unenhliziyo yakho ayiboni ukuthi imnyama. Angithi uyabona mawungena appetite. Noma ngaba kuhle kanjani ukudla, ithi appetite no. Nenhliziyo kunjalo. Noma kungakuhle kanjani abazalwane bejabula ubabona, kodwa yakhe inhliziyo ithi no. Iya kuNkulunkulu, kwaze kwakuhle esontweni nami ake ngibona ubuhle. Nkosi ngilungise. Abazalwane ungahlali wena unento yokuthi hayi noma kungakuhle. Kukhona abanye babesho kanjalo sisanda kusindiswa. Uthi uyaphambili nofakazi bathi hayi nathi safika sinje. Hayi usazophola. Inhliziyo emnyama le. Uma ibandla likhuphuka liyaphezulu uthi hayi kodwa lisazokwehla. Inhliziyo emnyama iyakhona lakho Nkosi ngilungise. Ungazi recruit abantu. Nkosi ngilungise. Ngithe mina makhulunya ngoSanballat noTobiya akusibona abantu abangaphandle. Abantu ababemelene nethempeli. Kodwa izinto zangaphakathi kenzeka kube yini esenhlizweni yakho iphende kuTobiya noSanballat. Nkosi ngilungise. Nkosi ngilungise. Asizukwazi bazalwane ukuhamba umoya kaNkulunkulu engekho phakathi kwethu. Asizukwazi kwenza lutho. Siyamdinga umoya ozosicorrecta. Siyamdinga umoya kaNkulunkulu ozosirebuka. Siyamdinga umoya kaNkulunkulu ozosigayida. Ngaphandle kwalokho siyofana nabo bonke abantu basezweni. Ngithi kuyozifanele nabantu basezweni baze basihleke. Kuyafana nje nathi kodwa every Sunday uye enkonzweni kodwa wenza njengathi. Indlela zakhe zifana nezethu. Sigcine singakwazi ukushumayela ivangeli ngendaba ukuthi indlela zethu zifana nezabo. Abantu abangakholwayo ngiyabathanda akwenzeka ukuthi bangayishi into abayibona esontweni. Yani bafuna uku-expose ibandla. Kodwa bayathandaza kodwa benza kanje. Singabi leyo nhlobo leyo ngoba leyo nto leyo uyoma ngelinye ilanga ubuzwe ngayo. Kunomuntu okubhekile. Kunomuntu othi uma nje usisipilo noma esamile esasindisiwe nami ngiyoze ngisindiswe. Yabo? Uma umuntu esenza into kanje mina ngeke ngisindiswe. Uma sisabathole emathaveni ebusuku ayayikho lento. Weske masiphuma emakhaya angakholwa. Uweske la. Ngoba okubonayo wenza into efana nayo.
angeke aphinde asindiswe. And umphefumulo wakhe uyokuzwa kuwe ngoba naye mayishilo ethi hayi uma umama esakhuluma kanje uma engekho esontweni ayikho lento le yabafundisi. Uma ubaba esakhuluma kanje ayikho lento yabafundisi. Yingakho bangcwele ngithi siyamdinga umoya kaNkulunkulu ongesiwo lokuvutha kodwa uzosilungisa noma sisemakhaya. Inkosi yomusa mayibusise.